Kosembona, kungenzeka yini uma uxosha inkosikazi isimo sokuthi ujolile ithonga lingaphinde limfune futhi? Hlomuka. Ya Dloko. Indida le engasashona lamateksi ahamba la kaMashu. Ehhe. Kungenzeka. Hayi, ngicabanga ukuthi lasekhaya ngakwenza lokho. Hayi ngempela. Hayi Hlomuka. Ya. Ngifuna ukuchazela kahle. Angithi la nje manje asikhulumi ngentombi. Ya. Sikhuluma ngonkosikazi. Ya kunjalo. Umuntu omgcacile wangena nje kusene ngovivu waphinda futhi lwa esigcawini udwani futhi kwakhona iphoyisa libuza umthetho. Ya, ngizwa kahle. Wehlomuka ngikuchazele kahle ngifuna uyibambe kahle lento. Ya. Ithongo lingamfuna unkosikazi umbambe nendoda wena. Kanjani manje? Ngisimo sokuthi mningi izinto ezenzekala umuntu mangabe ugana. Ya. Yabona njengoba suke kubulawa inkomo laphana bemncamisa bemdela bakubo kuthiwa inkomo yokumncamo. Ya. Le nkomo iyamkhipha emndenini wakubo noma kwifamily yakubo noma ngaphansi isandla sakubo. Uma ngabe sefika emzini la uganela khona kunenkomo yomqhoyiso oyiyona esuke imfaka kuphi esibongweni sala ekhaya. Khumbula ngaze ngathi kuwena umuntu oseke washada kodwa ongacacanga ngesinto ongase kube khona umqhoyiso. Ya. Ngaze ngenza umzekelo ngathi mina basho abantu banamakhosazi okudlala ngoba hayi ngoba ngangidelela ngangishola ukuthi lo nkosikazi uyafana nentombi. Ya. Ngoba ithongo liphasisa into efike yapha ya register kona latshela ukuthi cha nanga umntwana usengwala ekhaya ngoba uma ngabe sejolile Hlomuka lapha suke segalele khona lisuke lizomsapha ithongo umucabanga yingakho ke Hlomuka ezothi uma ngabe segani esejolile njalo limdinge back ithongo licela ukuthi niyamxosha ngoba kusiyena wakho wani owethongo. Ya ngizwa. Ngesimo sokuthi uma umxosha wena uthi akayikuliphi ikhaya ngoba lapha yana wakhishwa out Shwabuya zoregister. wazoregister la Hlomuka. So abantu abaningi ngibona ukuthi ngisithi siyayikhuluma endlela amahlangana hlene nensizwa ngoba sihlele sikhuluma nensizwa sibonisana. Ziyayiphika into ukuthi angeke ukuthi ithongo lingafuna ukuthi lifunisa umuntu obhedayo. Lisuke lizomsapha ngoba ngisho ngabe kuthiwa liyathatha leyo reporter lapho uthi liyathonga no samkhipha thina akasekho ngaphansi kwesandla sethu. So ithonga sisebenzisa iqiniso. Yingakho Hlomuka umuntu oseke waganwa namhlanje ngesinto. Ononkosikazi uthi wamxosha. Lowo muntu lowo mhla unkosikazi wakhe sethule uyongcwatshwa yilowo muntu ngitshela imfihlo. Hayibo. Angithi wehlomuka ngisho uthi besethanda umthembu. Wazala ingane ezo58 kumthembu. Mhla esethule ngoba wangena kangema ngaca ngesinto. Uyolanda ungema laphana eze kuphi eze la umthembi obesemlapha nezingane zakhe futhi hayi kube nganazi izingane bese kuphuma inhlawulo yenkomo nembuzi esisuka kube ezomxolisela ukuthi cha mshelezeni imngenise ekhaya ngoba amacala akho ayenzi lobo umuntu akabangela igqume engasekho kukhumbula kahle akabanjele shengona kanganani ingakho eshelezele exolisela amacala akho awenzi ingena kanjalo ke Hlomuka ukuthi kahle ithongo lingamxolela kanjani ngoba usuke sefana ukuthi ungwala ekhaya anything yenzeka la ngisho ngabe kuthiwa mhlawumbe useshintsha uhlobo lokuthi yena usekhwela kwenye inkolo mhlawumbe usezela ingane usekhonza ezinye inkolo mhlawumbe engagcina amasiko mhla esethule uyofuna lesi sibongo ngoba ngisho incwadi Hlomuka iyabhala ukuthi mamzimela bani ngema okusho ukuthi lo muntu noma esewumamzimela ngokwesibongo sakhe kodwa usengwakabani wakangema incwadi ibhala kanjalo uma buyanaka makumenywe emakhaya kunjalo ikushola ukuthi le ncwadi lo muntu akaseyena okamzimela usengwakabani wakangema Hlomuka ngiyabonga ngethuba mfowethu hayi lento ethonga indida